Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Lesi sibalo sesimnandi kuthiwa kulomdwebo wethu sinawo ngezansi nje bangidwebela asithole iarea siphinde sithole nani neperimeter yethu yalomdwebo wepolygon. Asiqale ngearea. Ngibhala iarea ngalaphaya uyazi ukuthi njengosivumelwano iarea wethu utholakala kanjani kodwa khuleka ngiyakwethemba ukuthi usuyazi uma unenkinga ubuyela kwamavideo adlulile. Asithole iarea yethu. Sithathile u8 wethu ngoba yini? Ngoba uyibase. Sathi times 4 ngoba ni? Ngoba iheight yethu 4. Sizobona ukuthi kupho okunye okushodayo besisebenza ngaloku ngezansi. Asibone base umugqa noma umdwebo wethu usuphelela ke ngoba uyabona ukuthi ubuncintiwe lapha phezulu. Uma sesiqhubeka nawo ke sekuzosithi times bani nobani ke manje. Ngoba sithatha u8 wethu webase lapha ezansi no4 wethu kodwa uyabona ukuthi u4 ubungaqedeleliwe times half wethu vela ngithi siyazi ukuthi i-area yethu ithini half 8 times 4 half base times height. Sitholani? Sithola u32. 30 ncese ngize ngiyatsaka nje impela ngikhuluma indaba zo32. Singakhohlwa u3 inch lo abasiphewona la ngaphakathi. Sibone ke ukuthi sesubhala ngokukhulu ukuzethemba u32 wethu sithi ngobani u8 times half times 3 siphani 12 sibe no44 osingakubamba njengani njengempendulo u44. Asibona ukuthi osibuzwe nokuthi iperimeter sibuzwe nokuthi iperimeter yawo lo mdwebo wethu ingakanani. Siyawubhala uP wethu noma sishiye lapho P. Sino 8 plus 4 plus 5. Yabona ukuthi kulula kanjani iperimeter plus 5 plus 4. Osipha bani? 8 plus 4 plus 5 plus 5 plus 4. 8 no 4 no 5 10. 5 no 5 siyazi u10 plus 4 plus 5 plus 5 plus 4 wokugcina osipha ba usho kahle impela sino 26 inches osuwani esingawubiza ngeperimeter yethu lapha yaphezulu sitholile iarea yethu ukuthi u44 ayibo asibhala ukuthi u44 basibhala uinch wethu squared wethu inch squared ngoba besisebenza nani nemidwebo engathi ihlukaniswe kabili phakathi kalula kanjalo siyayithola ukuthi iarea yethu 44 inches squared sithola nokuthi perimeter yethu u26 inches kamnandi kalula amamaka amahala nje lapha ngiyakufisela inhlanhla ukuthi nje ukuthole amaningi